Sanibonani makhaya, ngiyanibingelela kwi-Black Life TV. Igama lami nguThembeka ngwakwaKhumalo endaweni yakwaNgcolosi. uThembeka uzalwa umfundisi, ubaba umfundisi Khumalo obeganwe uMalungwase. Ubaba umfundisi usikhulise kahle kakhulu ekhaya, ngisikhulele ekhayeni elinothando. Ekumnandi wayesithanda thina ubaba indaba okudlala, wayesithanda thina uma hayi indaba okudlala. Ngikhulele emndenini lapho kunamantombazane amathathu nabafana abawu-5, mina ngowesi-8 kahle kahle. So sikhule nje kumnandi ekhaya, siyafunda, ubaba uyasebenza, uma uyasinakekela ekhaya. Siyalima namasimu, kumnandi nje, kumnandi. So mangikhula ke kuthe uma ngabe sengifunda u-standard 8 nami ngaqala ke ngase ngiyabona phela, ngathola uMathandana, isithandwa sami okwakungu uSiboniso wakwaNzama. Engathi lowo nyaka angazi lowo nyaka engahlangana nawo ngawo kufanele ngiwubize ngokuthiwa uyisibusiso noma uyisiqalekiso yini, kodwa kona kwakumnandi ngaleso sikhathi ngihlangana naye. uSiboniso ngendlela engithanda ngayo kwakubukwa thina esikoleni. Wayengithanda umntana womuntu, yezwa wayengithanda. Kwase kwabe-ke yena ngalesikhathi usifunda u-standard 10, mina ngifunda u-standard 8. Waqeda u-standard 10 wakhe, ngenhlanhla wathi eqeda wabethola umsebenzi embuthweni wamaphoyisa. So mina ngalesikhathi ngiyaqhubeka ngiya ku-standard 9, ngaya ku-standard 10. Mangiphasa u-standard 10, iplan yami yayikuthi kufanele ngiye ekolishi ngiyofunda, ngangifuna ukufundela ukuba uthisha. Ngebhadi-ke uthe uphela unyaka kanti sengikhulelwe. Uma ngabe sengikhulelwe, ingane yomfundisi ikhulelwe ihlazo elingaka. So ngenhlanhla ngoba uSiboniso wayevele esesebenza, wase wavidane waphuthuma ukuyokhokha ekhaya, bengakangiboni ukuthi ngikhulelwe, yabo. Walobola, kwawukuthi kuyashesha nje konke. Bathe abazali bebona ukuthi ngikhulelwe, hawu, kwaba ukuthi vele sengilotsheliwe, sengumakoti wakwaNzama. Ngabeletha, ngithe mangiqeda ukubeletha sesiyashada naye ubaba uNzama. Kwaqhubeka kwamnandi emshadweni, sithandana nomntwana wethu, uyasithanda ubaba, uyasifonela ke phela usuku, noma ngabe uhambe nomsebenzi aliphela usuku engafonanga, noma ngabe nini uyafona nje ubaba, kumnandi. Kodwa into engayinothisa kubaba uma ngabe sengihlala naye, bekuthi uma ngabe kade ngihambile ngiye edrobheni, uma ngabe ngibuya, uthola ukuthi into yokuqala nje ubaba ngingena ngomnyango, ungibizela ekamereni, ungivula imilenze, uyangihogela. Okabe wayengihogela ukuthi ngilalwe amanye amadoda, kwakwenze njani angazi. Kodwa-ke ngangihleka nje ngingenandaba, ngicabanga ukuthi hhayi kusaqhuba lona uthando phela, yabo. Kanti hhayi, ukuqala kokuhlukumezeka lokho, yabo. Ngesinye isikhathi uyahlukumezeka kanti awunakile. Kwahamba ubaba wangafuni ukuthi ngihlangane nabangani bami, ngithi ngiyahamba ngiyakobona usibanibani, hhayi ubaba angayingeni leyo nto. Hawu, athi okungena nakuba uyena lowo mngane oza la ekhaya. Kwahamba kwashintsha lokho, akasabafuni nhlobo labangani bami manje lapha ekhaya. Ubuza ukuthi abanayo imisebenzi abazayenza beze bezohlala la emzini wakhe. Ngajika ngayinkomo nje edla yodwana. Noma ngabe kuthiwa kade ngihambile ngiye ekhaya, wenza sure ukuthi fonele ekhaya, eze ukuthi ngempela ngisekhaya, afuna ukukhuluma nabantu abangithe bakhona lapha ekhaya. Wenza isiqiniseko sokuthi ngisekhaya lokho kwangempela. Ngesinye isikhathi uma uthola ukuthi mhlampe ngibiziwe ekhaya kufanele ngiye khona ngifike ngilale, uzothola ukuthi
kuzothi ebusuku uyambona useyafika naye engashongo ezumise. Angazi ngizothi wayengangithembi kushuthi wayengangithembi. Kuhambe kwahamba ubaba uNzama waseyaqala-ke manje. Uma ngabe sikhuluma nje siphikisana mhlampe ngento ethile, ngithi nginganakile angiwahlele ngempama. Ngisaqala ukwenzeka lento ngathuka lokho kwangempela. Mhla ngiqala nje ukuthola impama yakhe ngathuka lokho kwangempela. Ngaqala ngambuka ngelinye ihlo ukuthi hayi man. Ubaba uNzama ayi ngeke mina abazali mama ngikaze ngibabone ubaba ebeka isandla kuma. Impilo engingayazi lena. Ngayitshela ukuthi hayi okusho ukuthi mina vele bengirong. Ngayitshela ukuthi into yangalelo langa kuphela yabo into nje engeke iphinde yenze. Kwaya ngokuya kwajwayeleka futhi sonke isikhathi uma ngabe engishayile bengijika ngibona ukuthi hayi man mina bengirong. Yena befanele ukuthi azangishaye. Uma ngishayile beka athola ukuthi ingane mhlambe uthi azihambe ziye ngaphandle kwikhani engishaye noma mhlambe kube ukuthi uzongivalela ekamereni angishaye. Kwahamba wazagcina sengishaya phambi kwazo ingane. Angishaye lokho ukuthi ungishaya ngibamabokoboko angikwazi ngisho kuya ndawo enze sho ukuthi ungivalela endlini futhi mangabe engishayile. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngangithi uzongibulala. Ngishaya waze wangidonsela isibhamu. Ngalelo langa ngangithi kuyaphela ngempilo yami. Wangidonsela isibhamu wangikhomba ngesibhamu. Ayikho nento etheni esuka ibangwa. Sibanga izinto ezincane nje ezibangwa yiwo wonke abantu abathandanayo yabo. Ngaqale ngasiza usisindo salomshado sokuthi kunzima ukuba kulomshado. Futhi uma ngabe sengishayile uma ngithi ngizombopha wayengitshela kahle ukuthi ngeke ngize ngimbophe yini. Akekho yombopha ngigaya nje lapha emaphoyiseni kodwa ngeke baze bambophe yena. Umthetho uphethwa uyena uphethe ngesandla. La ngibone khona ukuthi lempilo engiyiphilayo ayikho right. Umntwana wami loqala befunda grade 4. Ngabizwa esikoleni kwathiwa ingane ihlukumeza ezinye izingane. Iyalwa kakhulu. Futhi mangabe seyilwile nabo ibatshela ukuthi bona ngeke bayenze lutho ubaba wabo uyiphoyisa, ubaba wayo uyiphoyisa. Ngeke baze bayenze lutho yona. Ayibanga lula neze kumina lento. Kube nama cases amaningi engibizela wona esikoleni. Ngibizelwa lengane. Balokho beyincenga othisha ngoba beunderstanda mina ukuthi bayangazi ukuthi ngumzalo onjani. Bayangazi ngifunde kusona nami lesikole. Kwaze kwaba uya ehigh school. eHigh school bafike bahluleka nje straight uyena ngoba kuhlule noma sehamba ama social worker ezama ukuyalwa ngalento kodwa ngoba into ebilodi iqhubeka lapha ekhaya. Ingane yami ngelinye ilanga kwatholakala ukuthi ifike nombese esikoleni izokwazi ezinye izingane. Mayibuza ukuthi umbese loyo uphatheleni. Yathi iphathele laba abayihlukumezayo engathi ayilwile ngayizolo noma umfana so ifuna ukugwaza yena. Ngenhlanhla ukuthi umbese ubone ezinye izingane. Kwaba uxoshwa kwayo lokho esikoleni. So ngase ngiyabona ukuthi ayikho into engihlalele kulomendo. Uma ngabe lo mendo uzojika uhlukumeze mina, uhlukumeza abantwana bami. Ngabona ukuthi
kufanele ngibe nesibindi ngiphume kulomshado. Uma ngisaqala ngisho lento ukuthi ngiyaphuma kulomshado wangishaya yezwa wangishayela ukungibulala engitshela ukuthi ngeke ngize ngiphume kulomshado. Ngomusa kaJehova ngigcine ngiphumile. Njengamanje ngiphumile ngihleli nabantwana bami sengakhile umuzi. Uhle nje umntwana wami sa-attenda kuma-social worker akusafani nakuqala nje. Ngiyabonga. It's the Black Life TV.